Igama kupha ke sibonke bakaNzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta upha kuthi yakweyini umfana omncane phuqa imizi abafakazana ngotholo lodwa labetshise ithuluza ngihambe ngifice entsimini bathi uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini madoda ngumafafu ke njengede ngabane ngonobhajo kwathi ayikhulume ngumfaka amakhanda inyoka nabagana amabili lesithatha lenkosazana hayi suka madoda hayi ngikhona ke manje ngizobingelela nje mase ngikhuluma ngodaba olubalekile khona abantu kade bengicela nomunye umndeni nje bake bangithinta ukuthi bangithinte kabi ngimatasa anginali ke namhlanje madoda namhlanje angilala namhlanje ngiyasebenza ngizobe ngithinta nje bonke abantu ekade becela nje ukukhuluma nami abanye baze sayiqala iconsultation sangayiqeda namhlanje nje ngoze ngilale ngo12 ngiyafona namhlanje kodwa before ngifone ngithe nje ake ngizokhuluma kunenyanga ke edumile ekukhulunywe ngayo emaredweni kwakhulunywa ngayo emaphepheni esingisi esizulu kwakhulunywa ngayo kwa social media ekuthiwa ithwebule umculi ekuthiwa abathetshuliwe kuthiwa umasoka anovalo kuthiwa useyisigqila senyanga uselahla ingane zakhe walahla unkosikazi wakahla yonke into wayohlala enyangeni usephila khona njengabe namhlanje ke ngizokhuluma ngalolu daba lolo ngifuna ukuthi ke ngoba kade bengicela abantu bethi ngingenelele mina ke mangabe ngenza into ngoba lolu daba lalomuntu lukwi social media ingakho nje ngizokhuluma ngalo la ngoba ngifuna ukulisebenza nje kodwa mangizosebenza khona la kumele kudlulwe khona ngoba njengoba ngizongena nje sengithe ukulichecka nje ngendlela yami ngangena esigodlweni ngaluchecka ngalibona libhekiswe phansi ngalibona ngalichecka ngawo wonke ama angle so ngifuna umndeni uconfirm mawukhona umndeni wakhe umasoka lovalo umculi kuthiwa uthotshulwe inyanga useyisigqila senyanga usedele yonke into imoto zakhe seyidayisiwe imali senyangeni yonke into inyanga imthwebulile akasawufunda noma ubona umndeni ngiphezulu lo daba ngabatshela abantu ngathi akukho ngaphezulu kwamandla ami sengikhona namhlanje uma ngabe khona owomndeni oconfirmayo othi ngithi go ahead king ngicela angifonele ku 0798130260 maye khona nomndeni othi hayi ke owomndeni kaMasoka anovalo othwetshulwe inyanga bekhona owomndeni ngicela nje angithinte 0798130260 ngiyayisebenza lento ngoba sengiyibhekile lenyanga indlela yami ngabheka ukuthi nawo namandla okwazi ukuthwebula ngambheka uMasoka onovalo ukuthi yena ngempela ngabe uthwebulekile yini noma useyahlanya yini ngawubheka umndeni wakhe ngabheka ukuthi umndeni wakhe wona ngabe uyamthanda yini uMasoka onovalo ngambheka unkosikazi kaMasoka novalo ngayibheka ingane yo ngibuye namafayela ake amaningana wona kodwa before ngikhulume ngawo ngoba ngifuna ukwadedela ngoba ngifuna ukusiza umndeni ngifuna ukumsiza unkosikazi ngifuna ukuyisiza ingane bengabe khona angifonele owomndeni nje inumber ethi 0798130260 ngiphinde ngibonge bakakhulu kulabantu bafethu ekade nje benginikelela kusuka othandweni bethi king inkulumo ozikhuluma ziyasakha ziyasikhulisa nami ngithuke kabi ngifakelwa abantu imali nje bethi siyabonga indlela osakha ngayo wow bafethu ku live wami olandelayo ngizocela ukuthi amagama enu nonke nina eningifakela imali kwi account yami ethi 6284185228 FNB kaZe Nzama loyo ngiyabonga kakhulu bafethu ngokuthi nje mangabe ngikhuluma la ingampela niyazenza izinto zijabule idalwa kujabula unqoba ngiyabonga nje ngemali eningifakela yona bafethu imali engaphoqiwe engakhonjiwe enithi nje into king ositshela yona iyasisebenzela kunamhlanje nje king siphila ngeenkulumo zakho bangithi phohlo ngemali singayibiza ngomnikelo bengazi mina ukuthi ngokukhuluma nje kepha kunabantu abathintekayo engaze badele ngisho imali zabo bangifakele cha ngithi ngiphinde impela iaccount yami le abangifakele kuyona ukuze nawo kade ungazi ukuthi khona abantu abanaleyo inhliziyo abakwazi ukubonga abakwazi uappreciate iaccount yami ithi 6284185 22 yeah 98 62 841852298 FNB kaZe Nzama loyo ngiyabonga abafowethu ngemvumo yenu nje ngizocela ukuthi mase ngiza kuWoza Wednesday la ngisuke ngikhuluma khona indaba ejulile ngizocela ukwabemeza wonke amagama enu nalabo mhlambe nabo bazothinteka nabo bathi hayi king nami uyangakha ngeenkulumo naku umnikelo nje nawe ngizobonga mfowethu ufake ireference ukuze bengabe sengingena ku live wami ngikwazi nawe ukumemeza uma ngabe futhi uthi uyanikela nje awufuni ngumemeze ungisendele
ungithumele imessage ungitshele uthi hayi King benginikela nje ngoba uyangaka kodwa angifuni igama lami limenyezwe la kwi-social media. Uma ungenankinga futhi ugilimemeze usungifakele lokho ofisa ukunginikelela ngako ngoba sengibone bayakwenza abantu hayibo ngokukhuluma ngokuqwashisa abantu ngeindaba zemsamo ngokuqwashisa abantu ukuthi bangadlala abantu. Kunabantu abakwazi ukudela imali yabo bethi bayanikela kum ingena imali account ithi ti yini lengenayo umuntu othi ngiyabonga King ngangikade sengiyoyilahla imali yami komunye umuntu esethe uzongisiza kodwa uthe mawusukhuluma ngamlandela umuntu ngabona ukuthi ngampela bedlala ngami. King lokhu engikwenza kuwena angikuthenga ngenza ilutho nje ngiyabonga ngoba ngiyaqonda ukuthi idlozi lami liyakusebenzisa kusho abantu abahlukahlukene bengabe qeda ukufaka imali. Kodwa ngolosithathu kwiWoza Wednesday la ngisuke ngikhuluma khona indaba ejulile ngizoyisho le ndaba. Ngibonga kakhulu kunalabo esengibanikezile inamba yami ya private ethi 08081 ya private laba bathenga umakhandakanda bafethu lo makhandakanda enuthathile nize niwuhloniphe ngoba indlela esixhumene ngayo nje wasenutholile umakhandakanda nani bafethu seniqalile nabonga into ezenziwa umakhandakanda kunina. Ngiyabonga bafethu khona nje okade engisendela imessage la naye ngizocela futhi ukuthi leyo message ngolosithathu ngibavezela abantu ethi King mina ngina 5 years ngingabaphupha inhlobo abantu bakithi kepha ngiqede ngathola umakhandakanda sengiyabaphupha abantu bakithi. Omunye kade ehlenyuke enyangeni kuthiwa unedemon behlala bhodle kodwa kungenzekile utho kodwa uthe bethola umakhandakanda kwavele kwakhuluma ukhulu kuyena washo ukuthi empilweni sonke lesikhathi yini ekade ibavimba bebeboshwe kanjani kwaphakama isidalwa somuntu. Hey umakhandakanda ukwazi ukuphakamisa isidalwa somuntu sikhulume manje. Umakhandakanda ukwazi ukwenza ukuthi uphuphe abantu bakini ubabone befika kuwena bekukhombisa umhlahlandlela ngoba abantu bakini abasoze bakulahlekisa. So udaba engizokhuluma ngawo namhlanje ngifuna ukukhuluma ngodaba lwenyanga ethwebule umculi kaMaskandi. Igama lomculi kuthiwa uMasoka novala. Ngifuna ukukhuluma ngaleyo ndaba ke leyo. Kodwa before ngikhulume ngayo ngifuna umndeni aconfirm ngokungifonela inamba 079813 0260 athi go ahead King. Uyabona uma ngabe ukuthi akaconfirm manje mhlambe balele la bekhona nani ngoba akekho umndeni engixhumene naye kepha bengibona ama message kade ngicela la ethi King bhaka ngenelele endabeni kaMasoka novalo wathi etshulwa inyanga usehlala enyangeni ulahlile umndeni wakhe this ngokubona abantu abaningi becela leyo nto ngibese ngene esigodlweni ngayihlola ukuthi kwenzakalani kulomuntu okuthiwa uthwetshuliwe lavela afika ifayela lathi lafika ifayela and umndeni uzolijabulela ifayela and umakoti le khona uzolijabulela ifayela and uMasoka novalo le khona uzolijabulela ifayela engiliphethe. Kodwa ngoba li sensitive leli fayela engiliphethe li sensitive and lithinta ifamily kakhulu and lithinta ifamily lithinta umakoti lithinta inyanga lithinta uMasoka novalo umculi loyo li sensitive. Ngifuna omndeni noma oyedwa ozoliconfirma athi go ahead King ngoba li sensitive kakhulu. Angizili ukuzobrusha ngizobe ngena ngqo ngithi 1 2 3 emva kalokho siyamlanda uMasoka novalo simphinisele emndenini after sengikhulu ngeke lokho shona le siyamlanda simphinisele emndenini. Kodwa before alandwe ifuna sivumelane la ngoba le ndawo isuke yaba indaba yaka social media yonke into ngizoyinqoba la. Yabo yonke into ngoba ayikho into engayibukele manje ingangithi lelo daba engifuna ukulithola ningitshele bengabe lapho office makhona ofonayo no confirmayo ngoba asilele ngisho ama office avuliwe manje kuyasetshenzwa inamba 0798130260 owomndeni noma whoever asondelene noMasoka novalo bangifonele wasilangena ucingo ngizolibamba la luconfirm la masingayidedela ke ifile manje ngakangeni ngeke ngiqhubeke nale ndaba until ulosithathu. Ngiyazi kodwa ngolosithathu ukuthi iyobe siyifikile kubona ngoba nginawo ama contact details omndeni, anginawo ama contact details enyanga, anginawo ama contact details aMasoka novalo. Bengisayibheke nje mina spiritually ngayidonsa esigodlweni ngayithola. Angikwazi ukufonela umndeni ngithi ngikhulume yini ngalo daba. Iwona kumele ifike le video mase beya confirm back. Once ba confirm angekususa lokho bazongivuma
bazongivuma futhi ngizobalungisela lento mina ngeke baze bakholwe ngendlela engizoyilungisa ngezinga eliphezulu ngayo. And indlela engizoyilungisa ngayo lento into engizoyenza angaqale ngisho ngizoyenza kanjani, angiqale kodwa ngilinde confirmation from the family. Whoever ke okade luza udaba lolu kukhulunywa ngalo la ku social media lokudrayiswa hayi ngiyakutshela mangiqeda ukukhuluma ke ngodaba lamasoka luvalo ngizobe sengikhuluma ngodaba luka DJ SBU lo wemofire. Angibrusha ke mina ke ngizokhuluma ngaye ukuthi kwenze njani wakotela ihlahla, kwenze njani wabeka amadread, kwenze njani wabeka intshebe, kwenze njani wabukeka imofire yakhe ihamba kahle, kwenze njani kwenzakalani ku DJ SBU ngizoyichaza mina nale futhi ngifune ifike uyayiconfirma yena noma akayiconfirm ngizokhuluma ngayo kulamasontazana ayiconfirmile noma ngayiconfirmanga uyikotelelani ihlahla u DJ SBU ethi akukotela ihlahla khadi ihlahla uyabo isigcino uzothi akulalwe nezihlahla ukwenziswa yini lokho. Siyamazi thina uthi DJ SBU yini manje dedela inwele, yini manje yeka intshebe, yini manje kwenzakalani ngo DJ SBU uyayiconfirm akayiconfirm ngizoyikhuluma mina engifuna bayiconfirm iyodwa ngoba inokuthwebula phakathi and inokuthi angiyisebenze ile yamaskandi othwetshulwe ohlala emzini wenyanga. Uma ngabe kuphoqa ukuthi angiyongena gade emzini wenyanga ngizongena, kodwa konke lokho ngizokwenza umndeni mawuconfirmile ngikhulume la. Mangikhuluma umndeni awube aware ngizokhuluma ngomaskandi othwetshuliwe ngoba vele ngizobe sekunegunya, ngizokhuluma ngingafihli lutho open. Ngizokhuluma ngenyanga ekuthiwa ithwebulile ngaphandle kokusaba nokusatshiswa, ngizokhuluma ngayo. Makuphoqa futhi ngoze ngiye khona emzini wayo inyanga. Ngiphinde ngikhulume ngomndeni la ezalwa khona umasoka luvalo. Ngizophinda ngikhulume ngonkosikazi kaMasoka luvalo. Ngizoziyeka ingane zamamayini la sikhathela into ezifihlwayo thina. Abangibizi King Bhaka for nothing, bathi ngihlambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathethe uBhaka udakwe yini kumfana omncane benobhuqa bhuqa imiza bafokazana nje ngo12 la betshisi ngisho ithuluza ngihambi nalo sidala ngilifica khona ensimini libekiwe yindaba ingoba ngumfoka amakhanda inyoke namakhanda ababili elesithathe lenkosazana ngunogwadobhajwa ikhulule ngumafavuke njengedanga bana madoda bathi bathi ngathini mina bathini bona kunjani makunje yakutshela nje. Awu madoda ngiyabonga kulabantu abayijabulelayo inkulumo zami. Yazi mangathiwa ake ngiveze imali nje abantu abanginikelele yona. Madoda uNkulunkulu azanibusise bafethu. Uyabona amathongo enu asazokuba nani. Uyabona nje ukuthi umuntu ngokukhuluma kwami athathe isinqumo athi ake uthi ngifakela uKing Bhaka bese ebhala reference athi King uyasakha ngezinkulumo zakho ushintshile umqondo wami indlela impilo bengiyibuka ngayo. Impilo bengiyibuka inzima ngiyibuka into engamanejeki, kodwa after ukhuluma amaqiniso akho ayangiphilisa King. Ubesho umuntu afaka umnikelo and ingenile imnikelo umehluko ukuthi ngabe ngiyamemeza la ngisho bani angakaconfirm nabantu abanikelile ukuthi bayafuna yini ngikhulume ngabo la noma bafuna. Abafani ke abantu, abanye bayafuna ngibabonge la, abanye abafuni. Okwamanje ngisababhanqa ngisathi ngiyabonga abafowethu, kodwa ngolosithathu ngobe ngiphethe ilist umuntu engizombonga ingoba uzobe ngenankinga yena nokuthi unginikeleleli ngobe ngibonga la uzobe ngenankinga ukuthi unginikeleleli. Kodwa othi mina I wanna keep my low profile, angifuni ukuthi ngibongwe kuma social media ngeke ngize ngikwenze, kodwa ngiyakutshela uNkulunkulu namadlozeni bafethu nethunywe ezinazo ngiyazoniphakamisa. Nina ninomakhandakhanda la nikhona abafethu nizowabona amandla amakhandakhanda. Wena ongakabi nawo ungakwazi uku-order, kodwa uma u-order uqinisekise ukuthi mfethu mangabe ukufike la kumina isigodlweni qinisekisa ukuthi la uhlala ngakhona akhona amanzi, ngaba umfula noma yidamu noma ulwandle. Mayengekho amanzi asibe khona ke intaba, ngoba intaba ibaluleke kakhulu. Intaba nje ingakho nje ibandla lamaNazaretha linesikhathi nje sokuya entabeni kuyiwe khona. Uyabo ukuya entabeni kunemfihlakalo, hayi ukuthi kuyayiwa nje ngoba nakho nje kumnandi, cha kunemfihlakalo. So nawe makunentaba unomakhandakhanda khona izinto eziningi ozoyifunda empilweni.
into eziningi ozoyifunda. And once ubona makhanda ngicela uyithole i-private number yami le ethi 081 ngicela uyiclaim wano makhanda nje isho uthi King Bhaka ngicela inumber yakho ya private. Iyiphi ya private? Ile ngikhuluma kuyona la. Yiyo le engikhuluma kuyona la. Yona ya private. U079 ubanjwe office. U079 ubanjwe office. Bese bengilethela yonke ilokhuzana ukuthi ubani nani mina mase mina ngifona back sengiconsulta nomuntu abasuke sebeqedile naye ukukhuluma naye. Yabo. Kodwa u081 awubanjwe office banjwa kimina ngqongqongqo. Yabo. Abana makhanda ake bayakhuzana. I-account yami abangifakele kuyona ithini? Ithi 628418522298. Namhlanje nje bengizokhuluma leyo ndaba ukuthi ngifuna ukukhuluma ngo DJ SBU. DJ SBU lo wayephethe uZahara ngezikhathi lezi. Uyabo? Mase ngikhulume ngani ngokuthi uthi azikotelelweni ihlahla. Ngoba cha ushilo bandla open wathi akukotelwe ihlahla. Ngizoyichaza leyo ukuthi yindaba athi akukotelwe ihlahla. Yini ashiyinwele. Yini kuthi angiphahluke manje ngivele ngiyikhulume manje le ndaba ka DJ SBU kodwa cha ngizoyibeka and ibeka ngayibeka wonke umuntu uzothi hawu kanti ngizoyibeka mina ngizokhuluma uyayiconfirm uthi DJ SBU noma akayiconfirm la yakhona ngukhingi phela mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini nginelungelo lokuthi bese ethi akubanjwe ihlahla asigijime isikhulume angaze athi akulalwe nazo. Sukanini madoda hayi abamazi King Bhaka bamuzwa ngendaba. Hayi abamazi bamuzwa ngendaba. Awusukane madoda hayi ngizoyikhuluma and ngothi ngiyikhuluma ngolosithathu ngobe ngifunda ama comment la. Ngothi ngiyikhuluma ngibe ngifunda ama comment ngobe ngiyishaya kanje. Qaqa ngobe ngifunda ama comment ngolosithathu. Akekho emhlabeni oyekayichaze ya ndaba ka DJ SBU. Nizobe niqala, nizobe ngigcina ngisho naye ngeke ayichaze le nto yakhe. Tasigijima ngaze athi asilale nazo izihlahla. Ubesathi nje asihage. Na uyazi ke once wamhaga umuntu kulandela ukhisi mncwa. Kusuma kusuka kukhisi mncwa. Kuyenze igcine iphelele ekamelweni. Kwathiwa hug. Kiss. Bedroom. Sukanini madoda kama kumbhaka isibango wakanzama bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi bathinta ubhaka udakwa yini mfana mncane futhi baphoqimisa bafakazana ngotholota la metshisi thruza ngihambe ngilifica ensimini bathi uxama uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini ngomafavu ke njengedangabane kunokubhajobhajwa ikhulume ngumfuka amakhanda inyanga namakhanda amabili madoda elesithathu elenkosazana uma ungifuna mina ke ngimuza umuntu ethi King Bhaka number yakho ilule yabi number 0798130260 ngeke ngikhulume ngendaba kaMasokolo uvalo up until kube khona ifemele confirmayo so far ayaka confirm ifamily leya ndaba ile ndaba ekuthiwa this is the most sensitive topic or sensitive issue uyabo so indaba leya engithi mangiyibeka khona bazongithanda khona bazongizonda yabo leka masoka lovana ngoba akekho umuntu ongavela soke nje ashiya umuzi wakhe ashiya ingane adele imoto zakhe adele ifamily adele yonke into ahambe ayekohlala enyangeni ayikho leyo nto kodwa kwenzekile kumasoka lovana. And isikhulunywe emaredweni yabhala emaphepheni yakhulunywa social media ayisolveki isikumina ke manje yangizwa ngithini isikumina ke manje ngidila nayo ke manje mina manje awuze umnqobi ukhowane lapha wemnqobi angisho ke le show uthi so u DJ SBU upe hayi angisho ngelo ngisho wethi hey azokulimaza ama comment emadoda azokulimaza nizoza mase ngiyichaza and awuthi ukuthi uma ngayichaza ekaMasokolo uvalo namhlanje ingaka confirm ifamily guarantee ngolosithathu izobe seyiconfirmile ngiyazi mina ngihamba kakhulu ngoba iyangishisa kaMasokolo eka DJ SBU ngifuna ukukhuluma ngayo yodwa ngithi qa ngifuna ukukhuluma ngayo yodwa eka DJ SBU ukukhuluma ngayo yodwa mina phela ngeke mina ngilandelwa inkunzi zabantu mina ngabathembisa abantu abala ngathi ayikho into yofisa ukuyazi bese ungayazi
ngokwe spiritually, ngokwedlozi, ngokwempilo, ngokomsebenzi, ngokwekhaya, ngokuthwebula, ngokuthwala, ngokwezilwane, ngokwemimoya, ngokwanani ayikho into yofisa ukuyazi. That is why phela thina siyifamily la ka King Bhaka's page. That is why siyifamily la. Ayikho imfihlakalo eyophuma ngale. Ayikho into yogcina yabona makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile khuna ngalezi zinto ke lezi makuthiwa ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini khuna ngale nto ke le mina yabo funa nje abantu ukuthi uyinikitho futhi nani ningasabi makhonto ngayiqondi uthi khuluma king uthini hayi ngolosithathu mfethu nangobuzayo kobe kwisikhathi sini ngolosithathu ngiyokhuluma ngo8 o'clock ebusuku ngobe ngiyidedela kodwa manje zu2 ngifuna ekamasoka luvalo ngifuna yodwa bengifuna ukukhuluma yona namhlanje kamasoka luvalo manje ifamily ayikakhona ifame namanje yabo ekamasoka luvalo ngifuna yodwa ngoba nje ngizoyichaza ekamasoka luvalo hayi isixazululo futhi ngichaza ngizobe ngichaza mase kuba nesixazululo ngeke ngichaze into esensitive umuntu ohlele enyangeni kuyimanje ulahla ingane mase ngichaza ngabe nasixazululo ngizoyichaza mase ngiba nesixazululo mina phela nje ngilinde ifamily it confirmed ngoba le issue sensitive ngoba izingane isale zodwa isensitive ngoba imali ziphelile imoto zidayisiwe imndeni yakho lambili. This is the most sensitive issue, you know. I wish ukuthi wherever you are mfethu engathi like for this particular issue you can be with me and understand the way this is the most sensitive because ithinta ifamily as individual. Ngiphuza cryptizer phela bayathanda abantu mawuphuza bese bethi yini uyishayayo manje ngigaxele nje kahle kahle la kwakhonto abayibonayo nje iglasanyana yini uyishayayo king cryptizer nansi cryptizer cha bafethu ake ngigijime la ngivalelise ngoba ngoze ngidonse kakhulu kumele ngabe singenile ifamily ya confirm inamba yami ithi 0798130260 i-account number ngizoyibhala futhi lapha kwi-caption ngizoyibhala i-account number mangiqeda la kwi-caption sengisholo wena mfethu nawe engithi mangikhuluma kube khona la uthinteka khona ngiyacela ukuthi uNkulunkulu nedlozi lakho uNkulunkulu idlozi lakho isikhathi lesi uNkulunkulu ngicela kuvikele akuprotecte ngicela idlozi lakho noma kuthiwa bese begange kangakanani ngalo kodwa ngoba sengikhulumile wangizwa ngicela idlozi lakho liqale manje likulalele uma ngabe livaliwe kuyimanje vele sisebenza liyonto ukuthi amadlozi abantu noma kuthiwa avalwe kanjani noma kuthiwa avalwe kanjani kade ngibheka nje abalandeli bami abanye babo abakoMpumalanga banamadlozi avaliwe kuzothi abalandeli bami abako East London abanye nabako Goal yabo all over nje kade ngichecka bathi hawu khona abavalwe kanje futhi khona bangavaliwe uyabo nje kuzodlula le Wednesday ngale ya Wednesday ngiyovula ulayini umuntu nomuntu ngithi akangithinte ngifuna nje ukuthi umuntu sikhulume ngoba uyabona lento ukuthi ninginikelele hayi nginikeze umdlandla nami ngiqamba manga ikinikeza umdlandla ngifuna umuntu sikhulume ngedlozi lakhe ngiyothatha noma aba-10 sibheke ukuthi la ukhona idlozi lakho livaliwe yini malivaliwe livalwe kanjani livaliwe yini malivaliwe livalwe kanjani ngiyobe ngikutshela practical mangabe ngithi livalwe ngalendlela idlozi lakho hamba wenze kanje ngiyokutshela la mangabe lethe useMpumalanga mangithe livalwe ngo1 no2 no3 mangithe livaliwe mhlambe kuvalwe ethuneni hamba uye ethuneni uzofica into ekanje ethuneni lomzali wakho noma ethuneni lengane yakho hamba uye ethuneni khonto uzoyifica ethuneni kuyomela uhambe mase ufika khona ufike uyishuthi into uzoyifica usikhombise ngizobatshela abantu leyonto ngizobe ngibakhombisa ukuthi mawunikelela mina ulahle unikelela umuntu onamandla aprovekayo kangakanani lezi inkulumo zami nami kwabakhona ngiqhubeke ngibanikeza abantu information engaka
ngathi kodwa mangibanika bayaphila ngase ngiyaqhubeka ngithe mangiqhubeka izitha zalwa zithi ngibaqwashiselana abantu izitha zalwa zathi ngikhulumelana nabantu izitha zalwa zathi angakhuluma umhlobo ngama mina ngama until kwakhona abanye benu abenzeni abathatha isinqumo bavele banginikela ngingacilanga bavele bangifakela imali ngangiyifakile account yami before ngenkathi sikhuluma ngeconsultation bavele basebenzisa leyo account bavele banginikelela abantu left right and center ngijabulile njengoba ngijabulile ngithola more amandla ingakho ngibone ngisho isidingo sokukhuluma ngale ndaba le kamasoka lovala inyanga le umculi lo uthotshelwe inyanga ngibosho ngoba abantu banginikeza amandla banginikeza ukuthi bona into engiyishoyo bayayijabulela lazi khona izitha ziyakhala minyembezi bafethu asingamoshi isikhathi ake siyibambeni ake siyibekeni kahle ngolosithathu garandi ngolosithathu ngizokhuluma ngendaba kamasoka lovala garandi ngolosithathu ngizokhuluma futhi ngendaba ka DJ SBU shothi nje ilezo ndaba ezu2 ngiyozama ukuyimpintsha ndawonye ngiyozimpintsha ngothi qaqa masoka lovala mase ngoba ka DJ SBU ifuna ngigcile impela kuyona ingcono kamasoka lovala ngoba isinesixazululo phakathi kodwa ka DJ SBU hayi ngizoyikhuluma ngolosithathu papa yini bafethu I love you without you I am nothing but trouble abayifuna i-account yami ngizoyifaka lapha kwi-caption after nje 10 minutes uphinde uyibheke caption uzoyithola i-account yami ngizobe sengiyifakile papa yini I love you